Select Africa TV updates sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSinenhlahla. Iphumile imphumela yalabo abafundi bebenza umatikuletsheni ngonyaka odlule, kanti isasasa belilikhulu kakhulu. Bantu abaningi bejabule nasey'nkundleni zokuxhumana bekukhulunywa ngakho. Mase kubhekela nje mbukeli, eNingizimu Afrika yonke isifundazwe senze kahle kakhulu. Laphaya i-Free State ephase khona ngo-85.7%, Gauteng 82.8%, Western Cape 81.2%, Northwest 78.2%, KZN 76.8%, Mpumalanga 73.6%, Eastern Cape 73%, North and Cape 71.4%, bese kuba ke Limpopo okuyiyona egcinile ngo-66.7%, kanti ke i-national pass rate yakulonyaka kuba u-76.4%, okube yinto enhle kakhulu. Uma siqhubekela phambili mbukeli, sakubhekela zona izimphumela. Ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uKwazimshengu uthi uyaziqhenya ngezinga eliphezulu lemiphumela kaMatric lesifundazwe esiyitholile. Umshengu bememezela imiphumela yalesifundazwe khona lapha eThekwini. iKZN ithole u-76.8% yemiphumela kamatikuletsheni, kodwa ke yehle ngo-0.8% mayiqhathanisa ngonyaka ka-2020. Isifunda uGuyisa esizihole phambili ngokuba nabafundi abaphase kakhulu kumatikuletsheni. Umshengu uthi abazali bangazifakeli ingcindezi izingane lezi ezingenzanga kahle, kanti ke ukujabulele nokuthi isifundazwe saKwaZulu-Natal isona esenze kahle ngo-distinction kulonyaka. Kanti ke mbukeli, sikuphethela ngodaba oluthi usihlalo wekomidi elimele abasebenzi be-ANC uMvusi Mdala uthi abasebenzi balenhlangano babumbane balwe nokuhlukunyezwa kwabo. Umdala ubekhuluma nabezindaba ngokungaholela kwabo izinyanga ezingaphezulu kwezinhlanu. Iningi labasebenzi balenhlangano lokhu lagcina ukuhola ngoJulayi, kanti abanye sebedlelwe izimoto kanye nezindlu abebehlala kuzo. Ngonyaka odlule labasebenzi bake bangenela isiteleka bekhala ngale nkinga ababhekene nayo. Kwaphinde futhi kwasabalala amahlebezi ukuthi ANC siqalile uhlelo lokuholela abasebenzi bayo, kodwa lokho abasebenzi bakuchaza njengokuthi kwakungamanga. Umdala uthi uma bebambisana bengayi emsebenzini, ANC angeke izikwazi ukubamba izinkomfa. Zizwele Umdala ezibikela. Call on our members to resist divisive actions and instead unite with the rest of us as we advance our struggle for decent conditions of employment. We have also rejected the proposal by the employer to have some sections of staff complement declared essential services. This would mean they will continue to function, more especially with a number of critical conferences due to take place this year. We see this as a disregard of our plight at the expense of workers. We allowed common sense to prevail during preparations for 2021 local government elections by suspending our industrial action and roll up our sleeves in defense of the ANC. Nake mbukele, sekuphathele zona osukwini lanamhlanje. Siyacela uzivakashele emapejini ethu ey'nkundleni zokuxhumana, Twitter @SelectAfricaTV, Instagram @SelectAfricaTV, kanye nako Facebook siyatholakala ku-Select Africa TV. Ungakhohlwa uYouTube isikhona nakhona i-Select Africa TV. Ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente, sizwe nje umbono wakho. Mina nginguSinenhlahla. Kubo bonke abafundi bakaMatric sithi nje halala kwabaphumelele. Uma ukuthi nawe awuphumelelanga, qhubeka uhambe uyofunda.